Sanibonani bafowethu, nginibingelela nje umoya wami ophansi bafowethu. Ngumagolide mina oyela owenza umculo wesikandi. Bafowethu ngenza le video ngenhloso nje ukuthi ngiqhakambise i-campaign engiyenzayo njengamanje ethi phansi nge-COVID-19 phansi. Lapho silwa nokubhebhetheka kwegciwane le-coronavirus esibona likhula ngendlela eyisimanga. So bafowethu ngiyanicela sihlonipheni umthetho wongqongqoshe njengoba sebeyikhiphile nje imiyalelo yokuthi masihlale endlini isizophela lento. Ngiyanicela bafowethu, ngiyanicela ithandaza, ngiyanithanda. Ngicela sihlale endlini siyivikele, sanitize bafowethu ngaso sonke isikhathi. Siphinde sisebenzise insipho ekhishwe uhulumeni zokuthi amagciwane lawa ziwabulala. Ngiyanicela bafowethu masiyithandeni. Sigweme ukusondelana nabantu, sigweme ukusondelana nabantu abakhohlelayo. Ngayo yonke indlela bafowethu ongayivikela ngayo wena, ongazibona uphethe ngayo bafowethu. Bebe uyisebenzise. Iy'nsuku zokugcina lezi azazi ukuthi umhlaba uyophi. Siyanicela bafowethu, ngiyanicela ngomgodi, ngiyanithanda kakhulu, ngizithanda ngiziqinisa. Ngiyabonga. Sizweni mayikude.